Amos Manzonzo. Namhlanje ngifuna sibheke umlando ngenkosana yenkosi yaMandwandwe. Inkosana yenkosi uZwide kaLanga. Unomhlanjana kaZwide. Unomhlanjana kaZwide. Hayi unomahlanjana, cha. Unomhlanjana. Gama lakhe lalisuselwe emhlambini omncane. Nomhlanjana. Small flock. NgesiZulu saphesheya. Lensizwa le iyona eyayizoba inkosi emva kwenkosi uZwide lapha yakwaNdwandwe kwela kithi kwaNongoma. Ngeminyaka ke leya yokubusa kweLembe uShaka kasenza ngakhona. Iyona inkosana yakhe izothatha ubukhosi emva kayise. Wayeyigruma ke vele uZwide lensizwa eyigruma elithi ithatha ubukhosi. Uzwide ke inkosi uZwide angibeke kanjalo bakithi ngiyaxolisa amandwandwe. Inkosi uZwide yayinkosi eyayinonya inesihluku ngendlela emangalisayo. Inkosi uZwide yayenza isiqiniseko sokuthi amakhosi nje eyayisuke akhelene naye iyawabulala. Anqunywa amakhanda ahamba ayohlobisa esigodlweni kwaDlovunga okuyisigodlo sasihlala indlovukazi uNtombazi okaNtshalintshali unina wenkosi uZwide. Yayenza isiqiniseko nje sokuthi inkosi iyabulawa. Amakhosi amaningi ke wawabulala ke inkosi uZwide. Inkosi uDingiswayo kaJobe wakaMthethwa, inkosi uMashobana wakwaKhumalo, inkosi yakwaZungu, inkosi uMalusi wakaNxumalo, maningi kakhulu amakhosi. Nenkosi yakwaButhelezi uPhungashe. Wathi uma ngabe ehlulwa yilembe uPhungashe nezichwe besuka kwaMthethwa belwa ilembe lingakahlali esihlalweni lihola ibutho lezichwe beyohlasela beyolwa nesizwe kwaButhelezi. Wathi uma ehlulwa lapho inkosi uPhungashe wakwaButhelezi yabaleka yaya kuZwide ngoba yayazi umngani wakhe phela uZwide. Mayifika lapha nakuZwide inkosi uPhungashe iyamchazela uZwide ukuthi hey empini yehlulwe kanjani, ihlulwa babembiza ngevukana likasenza ngakhona, ihlulwa ivukana likasenza ngakhona, uShaka kasenza ngakhona. Wathi wafika lapho wababaza wathi angikaze ngimbone umuntu olwa kanje, ngimdala namhlanje ngiyaguga lo ngazalwa, angaze ngimbone umuntu olwa njengoShaka kasenza ngakhona, angaze ngiwabona amabutho alwa njengamabutho aholwa insizwa kasenza ngakhona, esho ke ibutho izichwe. Izichwe kwakuyibutho lalo ntanga yeLembe ngaleyo minyaka cishe babe lapha ko 25 years iminyaka babe lapha impela ngoba iLembe liqala ukuthatha ihlale ehlalweni laleminyaka yo28, babe lapha ko 25 years bevutha bhe. Wayiqeqeshela uShaka lelo butho ukuthi libe yilento ayeyifuna. Kuthiwa impela njengoba kunesisho namhlanje esithi uthuli lezichwe, kuthiwa mangabe uzosusa uthuthuva mhlambe kuthiwa ewu ususa uthuli lwezichwe noma kuvele kwasuka uthuli lwezichwe, besho ukuthi abantu bavele balwa kwasuka impi enkulu, kuthiwa kusuke uthuli lwezichwe ngoba zasithi uma ngabe izichwe zihamba zayingahambi lokhu kuwokha kwenu kwanamhlanje, zayihamba ngokujoga ngokugijima izichwe mayihamba nje zayihamba ngokujoga, kulamula ukuthi ihlale phansi iphumule, mayisukuma ihamba zihamba ngokujoga. uShaka wayefuna amabutho akhe ehambe kanjalo, hayi awokhe cha. Yingakho ke izichwe mayiqhamuka nje, mayiqhamuka kwabonakala ngothuli, kuthiwa unazi anezichwe amadoda seyiqhamukile inhlanya. Suka madoda kulawo mabutho lawo kwakukhona insizwa ontshiphi kaShangana wakaMthethwa, kukhona lapha namadoda onqoboka wakaSokhulu, kukhona umgubhuzo ovela entabeni, kukhona ojoko, insizwa ezazingabangane beLembe zisondelene naye zikhula naye, afike welusa nazo ifika lapha kwaMthethwa waseyipheka eseyinduna yezichwe, zaba yilento ayeyifuna. So ke kwamcasula ke inkosi uZwide, wayicasula ukuthi uPhungashe usehluliwe ke, usezosabisa yena ke manje, ngoba wathi uma ngabe emchaza ukuthi iLembe lilwa kanjani, washawa uvalo uZwide ukuthi hawu kanti lo mfana kasenza ngakhona, hey mayehlula inkosi engaka yakwaButhelezi nempi yayo, awuthi siyolunga pho. Washawa uvalo, kwamcasula lokho, kwasikhuluma nonina uNtombazi ukuthi hayi asimbulale lo, usukele uzoshayisa ngovalo la, asimbulale. Wafa kanjalo kuPhungashe ebulawa umngani wakhe inkosi uZwide. Uzwide ke inkosi uZwide yayingenamngani, yayingenasibali, yayingenamsebenzi nje ukuthi usibali noma igazi layo. Inkosi yakwaNxumalo nje uMelusi kwakuyigazi layo, kodwa wayinquma. Inkosi uMashobane kwakuwusibalo wakhe egana udadewabo ozala uMzilikazi, kodwa wamnquma. Wayenjalo nje uZwide. So ke nenkosana yakhe kunomhlanjana wayempheka ukuthi abe yilento ayifunayo. A very reckless ngolimi lwesilungu. Insizwa laphana uNomhla elwa uNomhlanjana. Wayelwa indaba oganga kuuhlanya. So ke mangabe se kuxabeneke uNkosi uZwide noMzilikazi, uMzilikazi emva kokubulawa kayise uMashobane wathuthela kakhulu uMzilikazi, wafuna ukuyiphindiselela, wasehamba ke eseyogqisha nelembeke ngoba vele impi yayisizosuka. Mayefika lapho kwaZulu uMzilikazi kaMashobana madoda iqhawe awusuka kokuyisilwane leso, ha uyafika uyamtshela lapha noNodumo ehlezi kamenzi ilembe ukuthi lalela ke ndaba ezitha, into ofanele siyenze, umuntu abamthanda kakhulu amabutho akwaNdwandwe athanda kakhulu uNomhlanjana futhi amethembile, athembele kuye. Kuthiwa wayenalento yokuthi uNomhlanjana amabutho awafaka ugquzi, uyabona, wayekwazi ukuwafaka ugquzi. Kwakuyilowo muntu njalo njengomdlalo webhola, uyabona, uma ngabe eklabhini kunomdlalo othenjwayo isethenjwa, ukuba khona kwakhe nje kwenza iy'ntwana asuke ehlala nazo zivuthe bhe. Wayenjalo kuNomhlanjana emabuthweni kaZwide. Wayesethi-ke uMzilikazi, ukuze siyikhinyabeze impi kaZwide siyiqede amandla, kufanele senze isu lokuthi uNomhlanjana abulawe ingakaqali impi. Eyi, sayima emthumeni ukuthi-ke izokwenzeka kanjani lento. Hlela umkhandlu lapha weLembe nezinsizwa zonke ezazingamalungu omkhandlu weLembe. Ayi, mangabe zibonisana lapha izinsizwa ukuthi hey, nangu lapha okaMashobane bekudaba lokuthi akwenziwe iqhinga lokuthi kubulawa uNomhlanjana impi ingakaqali ukuze siyikhinyabeze impi kaNdwandwe, ithi qamba izolwa sesiyiqeda amandla ngoba isethenjwa sayo siyobe sesifile. Awusoka kwasekusukuma insizwa uMvundlana kaMenziwa kaXhoko kaNdaba wakabiyela, wakabiyela umenzi uMvundlana. Wasesukuma uMvundlana wathi awu ndaba ezitha, cha mina impela ngingakwazi ukuthi ngimbulale uNomhlanjana, nginalo icebo, nginalo iqhinga. Hawu yebo na, athi ehe, lithini iqhinga lakho? Wathi hayi, ngizohamba ngifike ngithi sibe nokungaboni ngasolinye, ngiyele kwaNdwandwe ngifike ngithi sibe nokungaboni ngasolinye, sengicela ukuzoqhisha nabo, ngizophatha lonke uhlobo lwezipho, qhube nenkomo uma kungenzeka, ngikhombise ukuthi ngifuna ukuzokhonza kwaNdwandwe nabantu bami bonke bakwabiyela. Lithi ilembe awu yebo na, athi ehe. Hayi, babonisane kubonakala ukuthi ngathi impela leli qhinga lakhe lingasebenza. Nakuba ilembe laliphatheke kabi phela wayeqhawe uMvundlana, libuka ukuthi ey amaNdwandwe njengoba nonyaka ngaka azofika ambulale lapha nami engathola nje azofika ambulale kabuhlungu kabi. Kodwa ke wanethemba lokuthi hayi ngoba indoda ehlakaniphile uMvundlana uzokwazi ukwenza lokho. Usethi kuMvundlana ke, uma sengimbulele mina uNomhlanjana angeke bangifice ngejubane abakwaNdwandwe, ngiyokwazi ukuthi ngibashiye ngoba vele ngejubane nginzima kakhulu. Nangempela ke kuthiwa uMvundlana hayi kwakuphephuka incotho ngejubane, kuthiwa wayengagijima wayeshiya isithunzi. Ilembe likwethembe lokho ngoba liyamazi ukuthi unejubane, laliyithanda insizwa inejubane ilembe ngoba yizona elisuke lithembele kuzoba impi yelembe. Yikho yingakho ilembe lithi malibonga kuthiwa umlilo wothathe ubuhanguhangu, uyabo, lalifana nomlilo ibutho lelembe malisuke lilwa ngoba wayefuna abantu abafast abasheshayo, engafuni umuntu okhathalayo. Yingakho amabutho ayewaqeqesha lokho kuthiwa ukujima namhlanje, enzela khona lokho. So ke ezinye zezinsizwa ake oMvundlana ezazinejubane ngendlela emangalisayo, uthi uMvundlana ngiyothi mase ngimbhokodile ngomkhonto akekho oyongifica mina ngejubane emabuthweni akwaNdwandwe. Ayi kuthiwa ke cha kulungile, phuthumisa ke mntakamenziwa wenze kanjalo. Hayi nangempela ke uMvundlana ahleleke ashone kwaNongoma. Awu mefika lapha ufika impela ukhathazekile uthi hey ngiphume ngesamagundane kwaZulu, hayi sengizokhonza ngapha ngibe nokungaboni ngasolinye nelembe lafuna ukungibulala. Phetheke izipho kuyenyini ithi ajabulafe uZwide, athi hawu phela uyalahla leli qhawe. Phela amaqhawe kwaZulu babe iy'nhloli zasuke ziyasi impi eziyolwa nayo, iy'nhloli izona ezayithutha indaba kuthi ngaleyana iy'nsizwa ey'velele iy'nsizwa ey'nje ey'nje. So-ke omunye wabantu ababemazi uMvundlana empini yelembe ukuthi wayishisa phela, kubajabulise lokho ngantwana ukuthi awu hey salithola iqhawe nangempela, athi uzobanikeza namaqhinga ukuthi impi yakwaZulu bazoyinqoba kanjani. Awu bajabule bafe kwaNdwandwe, bamethembe bamsondeze eduze. Hey kanti abazi ukuthi maye babu imambana ke ihleli lapha kwaNdwandwe nje ilinde ithuba eliyovela lokuthi Igwaze uNomhlanjana enhliziyweni afujuqu bese iphula ukundlela ibaleka. Eyabona ukuthi hayi phela makukhulunywa ngesigodlo sakwaNongoma lapho inkosi uZwide yayizinze khona uNongoma uphakathi nendawo. Mayebona ukuthi mangimbulalela la uNomhlanjana kuyoba nzima ukuthi ngibaleke ngiphume kuleli zwe lakwaNongoma. Ngoba phela kwakufanele ukuthi abaleke aze awele imfolozi kuyima eyongena kwelakwaZulu. Abeselinda ukuthi njengoba vele amandwandwe ezophuma empini kuyoliwa nabakwaZulu. Alinde ukuthi okay izothi impi mangabe isilishiya elakwaNdwandwe hayi kuyobe sekuseduze ke phambili ukuze akwazi ukubaleka. Nangempela kuthiwa impi yasuka ke iphuma kwaNongoma isiphikelele emahlabathini lapha izobambana khona ngoba yayizolwela emahlabathini lapha ya kwaGqokhi lelo gquma lelo lapha naphezu kwemfolozi. Imfolozi lo iwela uma ngabe uqhamuka ngaseThekwini leyesibili uma usuka ngale kwaNongoma. Angazi imfolozi kuthiwa imfolozi emhlophe nemnyama ukuthi yiphi emhlophe nemnyama angazi anginandaba futhi kodwa kusala imfolozi leyoqala uma upheka uma uqhamuka eThekwini ilapho kuGqokhi lapha ngalesi sikole lesikole kuthiwa iJames Nxumalo. Ulapho kuGqokhi lapho ezobambana khona impi. So ke ithi mayisifika emahlabathini impi bese iphumula lapho yayizolala khona. Lapha nezweni isezweni lasemahlabathini ondini. Kwangakabike solundi ngaleso sikhathi. Ngoba phela ukuthi kuze kuthiwa sondini qala isikhathi senkosi uCetshwayo. Iyona yakho isigodlo sayo yasiqamba ngokuthi undi kwase kuba sondini ke njengoba kusondini namhlanje. So ke mayisifika lapha impi ifike iphumuleke la izolala khona ke. Hayi abuka umfoka benziwe umvundlana ukuthi yabona ke yilona thuba ke leli. Kuthi kumnandi kusaxoxa izinsizwa zihlalele ziyayixoxa zidlela inyama lapha ya. Yena benze ebesenza iqhinga lokuthi babe bodwa noNomhlanjana inkosana kwaZwide. Nangempela walithola lelo thuba. Akapholisanga maseko. Thofaka umkhonto lalinye nje inxeba. Kwasho ingwazi ke inxeba iyalasa. Yawufaka nje lalinye. Waqhuma igazi ngamakhala laqhuma igazi ngezindlebe. Waphela khona lapho uNomhlanjana. Hayi bathi wasephuma umfoka Menzi wamadoda. Wayesephuma umfoka Biyela ngejubane. Babathe emva kwakhe babathe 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 bayazasi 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 lutho. Kodwa ngenxa ukuthi nakwaNdwandwe zazikhona insizwa ezayigijima zamxaka. Bathi uma esebona ukuthi hayi konakele wayesefuna indawo ewudonga njengoba ebalekisa uyalasi phela usezweni alasi yiyo manje. Wafuna indawo ewudonga ayizofika abande ngayo ukuze bonke laba abamxoshayo baqhamuke ngaphambili ngoba kuthiwa wathi uma elokhu eqalaza emva wabonda hayi laba abamxoshayo sebembalwa abaningi sebesele mhlambe babe lapha eshumini ababemxosha ngaleso sikhathi noma ngaphansi. Hayi afika abande ngodonga kanje vele akekho umuntu ozoza emva kwakhe manje ngoba zonke kufanele ngiqhamuke ngaphambi kwakhe odongeni. Hayi ke wayesebasebenza ke ngeqwa ke umfoka Menziwa. Wabacosha ngeqwa kuthiwa kwaliwe enkulu kabi impi lapha elwa nalezo nsizwa eyedwa. Kodwa iqhinga lakhe lokuthi abande ngodonga angabikho umuntu oqhamuka emva kwakhe lamsebenzela. Wabanqoba wayigwaza lensizwa wayibulala. Waphula ukundlela. Bathi wafika kwaZulu nakhona izinsizwa ziviva vele ziyivivela ukuphuma zishona empini. Hawu wafika nombiko wathi hayi sengimbulele nomhlanjana kaZwide. Kwaba igidigidi elikhulu injabulo yankulu. Abakwabiyela njengoba belapho ubuko lomehla amancane olwabuka inhlango yafa nje. Kwaba umklomelo ngoba akugcinanga lapho nasempini yakwaGqoki wahlabana kakhulu uMenziwa. Nasempini yaseMhlathuze yesibili impi yamaNdwandwe noZulu wahlabana kakhulu uMenziwa. Nasempini yesithathu yaseyindololwaneni wahlabana kakhulu uMenziwa. Ilembe ke kuthiwa masiphelile impi leyasemhlathuzo kuyimpi yesibili yamaNdwandwe. Seliyambuza ke ilembe lijabule ngendlela emangalisayo libuza ke manje yena kaMenziwa umvundlana ukuthi awu uyazi mfowethu ngoba kwakumfowabo phela ngokweminyaka ababelingana. Uyazi mfowethu angazi ukuthi ngingakwenzelani. Isenzo osenzile sikhulu kakhulu ukuthi ngingakunika izinkomo zodwa. Yini engingakwenzela yona ukuze inhliziyo yami ineliseke ngijabule ukuthi ngiklomelise kahle ngoba ilembe kuthiwa liphana. Ayekho ayikho inkosi kwaZulu eyayiphana njengoShaka kasenza ngakhona. Kuwona wonke amakhosi akwaZulu akaba khona ayikho inkosi eyayiphana njengelembe. Ubuza abakwaKhumalo bayokutshela ukuthi ilembe lamenzelani uMzilikazi ngobuqhawe bakhe. Ukuthi alinike namaqhinga ukuthi banqobe uZwide lamenzela into ezinkulu kabi. La mninzi bayasa bakwaKhumalo bokutshela ngaphambi ukuthi ke kube khona ungaboni ngasolinye kagcine noMzilikazi esekhukhula ke. Nakhona kwakhukhula kwakhona impi kwaliwa. Kwasho ukuthi wayebhekene nelembeke. Wasekhukhula ke kodwa kasikho lapho. Sila namhlanje ngokufa kaNomhlanjana. KaNomhlanjana. Hey nami seliqala ukungena legama. UNomhlanjana hayi noMahlanjana. Yebo. Lalela ke. Kuthiwa lapho mayeselimbuza ilembe ukuthi lingamenzelani, kuthiwa uXhoko empeleni uMvundlana kaMenziwa kaXhoko bathi wayehlezi phansi wavele wabutha inhlabathi wayela wayiphakamisa wayela wayithi yabo yaphuma yathi esandleni. Awu ngaphandle ukuthi avule umlomo, hawu ilembe labonda hayi ufuna ngimsikele izwe. Nangempela lamsikela izwe uMvundlana kaMenziwa. Abakwabiyela izwe balithola ngoMvundlana. Nantiya ubuko lumehla amancane lwabuka inhlangu yafa. Ikhona njengoba sikhuluma nje inkosi yakwabiyela njengamanje ewumzukulu, ewumzukulwana noma ngithi esizukulwane ya nasezulu sangempela eyisizukulwane sikaMvundlana kaMenziwa kaBiyela. Inkosi uChakide kaMgcololo umphephetho wenduku zabafa. Ikhona namhlanje iyabusa laphana obuko lumehla amancane lwabuka inhlangu yafa. Abakhona khona insizwa indaba oganga. Balithola kanjalo kizwe. Belithola ngobuqhawe bukakhokho wabo uMvundlana kaMenziwa kaXhoko kaNdaba kaMageba kaZulu kaMalandela. Bengithi angisike nje elijikayo ngoNomhlanjana ukuthi wafa impi ingakabambani ebulawa uMvundlana kaMenziwa. Akafelanga empini. Cha, wafa impi ingakabambani. Afika amaNdandwe esesindwa imizimba vele iqhawe labo selibulewe. Libulawa uMvundlana wakaMenziwa. Ukuba izinto ezinjengalezi siyayibona emidlalweni kamabonakude esiyikhuluma ngomlando, kungakuhle phela bakwethu qhanjiswe amaqhawe akithi akha lombuso ebambisene noShaka iLembe inkosi yamakhosi ebambisene naye, angadliwa amandla ezinsizwa. Siyacela abadideli bemidlalo, vezana amaqhawe alwa ebambisene noNodumo ehlezi kaMenzi neqhaza libamba kwakhiwa lelizwe. Ngintandani ulungeleke, bye.